Umqeqeshi Orlando Pirates Jose Rivera uzwakalisa ukweneliseka ngokuzimisela kweqembu lakhe kanye nokukhonya ngesithombe sesibili ngemuva kokunqoba kanzima iKaizer Chiefs ngo-2-1 emidlalweni weSoweto Derby. Lo mdlalo obuse-FNB Stadium ebigcwele phama wenza amabhakabhaka andisa ukuwina kwawo ehlula izimbangi zawo futhi kwaqinisa umfutho wawo kuze kube sekugcineni kwesizini. Umdlalo uqale ngokushaqeka ngesikhathi iKaizer Chiefs ishaya kuqala ngegoli likaGlodile Lepo othole inet kungakapheli nemizuzu emibili yokuqala. Nokho iPirates iphendule ngokuthula nangokuzethemba. U-Evidence Makgoba ushaya igoli lokulinganisa amaphakathi nesithombe sokuqala eshelela ibhola emlenzeni kaNozinto uBruce Mvuma ngemuva komnyakazo obenziwe kahle. Kuthe uma kuqhubekela phambili isithombe sesibili amabhakabhaka abese uphethe umdlalo. Imizamo yabo yavuzwa ngesikhathi uRelebohile Mofokeng osemncane onekhono elimangalisayo egasela ibhola ebeligobile walihlaba phakathi enethini okubeka iPirates phambili. Isigqi kanye nokushuba kokudlala kwePirates kwakhula kwathi iKaizer Chiefs eqala ukushabalala ikakhulukazi ngemuva kokuthi uBradley Cross ethole ikhadi lesibili eliphuzi futhi wakhishwa ngekhadi elibovu sekuzophela umdlalo. Nakuba umphumela ka-2-1 ukhombisa ukunqoba kancane kodwa umqeqeshi wePirates ukholelwa ukuthi umphumela ubungaba mubi kakhulu ukube bagcine behlulekile ukuvuka emaqandeni. Uncome isimo sengqondo nokuqina kwabadlali bakhe ikakhulukazi esombeni sesibili lapho bekhombise khona ukubumbana okukhulu kanye nenhloso yokuhlasela. uRivera nokho uyigcinile imininingwane yeqembu lakhe ngesikhathi ekhuluma wakhetha ukugxila emizamweni ehlangene nokukhula kweqembu lakhe. Lo mphumela awugcinanga njengokuqinisa izintambo kuPirates kuDerby kodwa uphinde waqinisa ukuzethemba ngaphambi kwamanqamu eNedbank Cup neKaizer Chiefs eMoses Mabhida Stadium. Ukuwina indondo yesiliva kukulayini izinhlangothi zombili zizolangazelela ukwenza ezibukwayo kumdlalo othembisa ukuthi kuzoba okunye ukuhlangana okumangalisayo.